Bafowethu sithembe naphila bafowethu. Angazi noma niyabona yini ukuthi i-system iyacrash. I-system iyacrash mangabe ningabonanga ngo 2024 ukuthi i-system iyacrash manje. Angeke niphinde nibone wenganza kwethu. Enikubona kwenzeka futhi nasemazweni nje omhlaba niyabona ukuthi uDonald Trump inhloso yakhe ukucrasha i-system straight down. Uyabona nje futhi ekufuneka nikubhekele eSouth Africa nikhumbule ukuthi kade ngilalele umama uZile, uHelen Zille uendorsa iANC ukuthi ufuna ukuthi kube umongameli weANC, ufuna ukuthi kube uPatrice Motsepe. Yabo. So kukutshela ukuthini lokho? Ungenaphi uHelen Zille ezintweni ezenzeka kwiANC ezinhlangano ngoba yena kufuneka azokhuluma ngeDA nabo. Ngiphinde ngenikhombuze futhi ukuthi nibonile ngo2024 yena uHelen Zille futhi ukuthi uyena wayegijimisa uhlabisa lo weIFP ukuthi funeke iKwaZulu Natal liphathwe kanjani, liphathwe ngobani, yabo. So kwacaka ukusobala ukuthi kahle kahle kunabantu abadefender isystem, abafuna isystem ime icontrol. Omunye angibuza ukuthi bakumsome yini isystem? Isystem phela izikhondla okuyizona ezifuna ezibusayo, ezifuna ukucontrola amabhonkolo, afuna ukucontrola abaphathi ababusi bezwe, abafuna ukucontrola becontrole umhlabathi, becontrole economy, uwona mbuso okuyiwona olidayo oneyinhlaka zawo zokuthi ufuna kusetshenzwe kanjani. Waqhamuka nenye into eseceleni elisana nabo, they will make sure ukuthi they destroy you. Njengoba ubona nje kunama parties amaningi kangaka ezepolitiki, i-system eyenze ama-party ayo azovikela yona, yabo. I-system iyona econtrol umhlaba wala eSouth Africa, iyona econtrol umhlaba wonke i-system. So amazwe ngamazwe njengoba ubona sisuke kuliwa kubangwa kubangwa amandla, kubangwe power, yabo. So ipower unayo ngaphandle kwemali, awunayo ipower ngaphandle kwemali, yabo. So sonke ke siyakhumbula ukuthi ngo2024 bagijima Helen Zille bathi no angeke kulunga ukuthi sipha iKZN igovernwe iMK neEFF washo igama ethizeni wathi anganoma ngoba iDoomsday or Dooms what kodwa nje kwabe bisa ngeDoom whatever it is. Layilaka njengamanje sibhekene nengcindezi ukuthi abantu abaningi ababoni ukuthi khona abayidefendayo isystem, khona abayishayayo isystem. Uma ubheka i-country yonke, i-Africa yonke, kunamazwe azimele koloko oMorocco bayimele lawo bantu lapho. IBurkina Faso isimele, bayalwa bafuna ukuyiqhumba phansi, yabo. Yini ngoba lamazwe lawa anama minerals, anamagolide, platinum, ano oil nani. Isystem ifuna kube yiyona ewa controlayo ngoba amazwe anomnotho, ifuna kuyiwona ezoba control. Njengaleli lethu ngoba labe itarget kangaka ingoba linomnotho omningi, sinama minerals amaningi, sina golide, sina platinum, wenani. Ngisho South Africa sina oil, ayikho sina oil khona South Africa, yabo. Kunendlela ke abenza ngayo izinto zokuthi kucindezelwe abantu ukuze bedle umnotho wabantu, yabo. So ke inhlangano eziningi kufuneka nazo ngokusobala ukuthi zibe khona, kwase kuba khona isystem, izinhlelo zokuthi lo asemnike imali ukuze sikwazi ukuthi simcontrol. Once ubanikezwa imali uzocontrola, okubuhlungu kakhulu yilokhu ukuthi abantu bakithi abasupporta lezi zinhlangano abafuna ukuvula amehlo, ababoni. Angazi noma bayabona yini noma bazenzisa noma angazi, kodwa kukhona ezakalayo, yabo. Ababoni ukuthi
kwenzakalayo, yabo. Kuneyinhlangano ezivikela nje isystem, ngoba sifuna ukuhlala kwipower. Ukuze ube kwipower funeke uvikele isystem ukuze ube kwipower. So ukuze ube kwipower funeke uvikele i-ANC. Uyabona nje i-ANC, i-DA, i-IFP, abantu laba abavikela ipower, abenzela ukuthi bavikele ipower, ukuthi funeka ukuthi the richer must always be richer and the poor must always be poor. Kodwa still sinabantu abanga-understand lokho, yabo. Kodwa khona ekugcineni kosuku noma bezenzisa, kodwa isystem iyacrusha. Uthanda ungathanda, isystem iyacrusha. Uma ungaboni, zibuza ukuthi ibe khona kanjani lento ekuthiwa i-GNU. Bezikhona yini izimpi? Why kuze kube khona i-GNU? Why kuze kube khona uhulumeni obambisano zibe zingekho izimpi? Yabo. Ingoba umuntu ostrong, ubaba uNcamalala, ukhombisile ukuthi he can crush the system down. Futhi isengcupheni, tshele mina isengcupheni. Niyakhumbula umsindo wasuka ngalesikhathi uvakashela eMorocco. Wavakashela eMorocco. IMorocco imele iMorocco. Like it or not, imele iMorocco. Na Egypt futhi nayo imele Egypt. Abacontrol laba abathanda ukucontrol, abathanda ukuphatha. Yabona ama dictators abathanda ukuthi bebhonkole befuna ukudla. Ayikwazi inkosi enye ukuyobusa ezweni lenye inkosi ibisifika iphathe amabutho akuloso sizwe, icontrol amabutho endawo. Ayikwazi ukuvukela umbuso lokho. So le genge leya koMelika, iMelika amavukela umbuso amakhulu, iwona control amazwe amaningi. Kodwa nayo khona izwe elibaphethe bonke namavukela umbuso amakhulu elicontrola onke lamazwe lawa akhona anjengamo oMelika nani. Yabona, uma ubheka nje banenkosi malanga yabe isikhonda khona lesibizwa ukuthi NATO. Inathi namasosha ayisimangaliso. Inathi namasosha ine-army elokwazalwa, yabo. Lena uPutin alokho eyifaka endunje, alokho wafaka endunje waqedela uPutin, yabo. So benza sure ukuthi they want ukuthi lokho bevukela imibuso ukuze bedle izindawo zabantu ezinomnotho, ukuze beqhubeke bona lokho bebusile njalo. Kungani sibe ne-US dollar? I-US dollar kube yona esetshenziswa konke ama-country epopular in demand kanje. Kungani? So ke funeka bafowethu nenze sure ukuthi nabe na-understand ukuthi mangabe sisupporta ipolitiki, amaqembu ezepolitiki, asingasupporti phela nangey'ngqondo zethu, nangey'nhliziyo zethu, ebese sihlule ukuthi sirezile. Ngeke. Supporta lento oyisupportayo, kodwa nawe awuzina, awuzami ukuthi ucabange size kahle ukuthi njengoba usupporta lento kuyiwaphi. Ungabe nje ususupport usufuna nje ukuthi ube impungushe wena kwenze yonke into, awusafuni ukuzina wena, awusafuni ukuhlala phansi understand ubheke ukuthi yini le ngisupportayo. Yabo. Ufuna uzibuza ukuthi iyaba khona kanjani yona ke nje ipolitiki, iyaba khona kanjani? Ubani oyifounder yepolitiki? Ubani odesigne ipolitiki? Zibuze. Yabo. Uhlala hlale ke lo umnumzana uJulius Malema uhlala hlale